Ya lo muntu lo kaMkhize ke osihluphayo njengamanje ongene kakhulu kwa-pension namabhenki onke ashawayo uyena. Ya kusizi lokhu ukuthi ungathi ningama-minister niyibiza ngama-minister bese kuba khona ukuhlushwa kwethu. Sihlushwe manje nina ngoba nihamba negebengu niyifuyile emakhaya. Isimo esibukhulu lesi. Manje kona yebo sesihlupheka kakhulu ngoba abaningi abantu baphathwa amakhanda baze bafe belinde imali yempenishini. Ubeka imali ebhenki mfethu, ubeka imali ebhenki awusayitholi ngoba kungena uzwele Mkhize uyasatshwa uphathe ushaya amalokhuza nje bebona. Siphile kanjani thina? Usimo esibukhulu esiphila kuso esiyinkinga kakhulu. Uma umuntu angaboshwa umuntu kufanele yena aphathe ikhali nje hambe robha amabhenki ney'moto ziqhamuke sey'file kanje. Isimo esikhulu. Ngisho ukuthi lo muntu wakaMkhize lo mina kade ngangisebenza lehlobo lezinto zakaMkhize. Ngisebenza ey'ndaweni ey'ningi kuyathakatha nje Mkhize konke kuhlale kuthakatha bese kukhonze kona lokhu kwenzileyo ukuphila esikhaleni izimo ezinkulu. Manje ngeke sidlala into enjengalezi. Umuntu osuke kulandela njalo manje wonke umuntu eSouth Africa akasokuphila ngenxa kalo Mkhize osatshwayo ongene kwe-GPF ongena amabhenki washaya amabhenki ushaya ney'moto kanje hamba nabafazi. Uhulumeni osile amacabanga lona. Hayi madoda amakhulu cha. Ngale kokuthini ke bafethu akusiwo uhulumeni lo. Izinja ezihlukumeza umuntu omnyama wase-South Africa. Siyama lapho ke lena madoda.